Into engiyijabulelayo ukuthi inja oyifundisa ukuzingela namhlanje izingela wena. Ulele ey'nkalweni nje, udla iy'nxabu, wehlisa ngamazolo. Izingela wena leyo nja leyo. Cha. Into enyanyisa ngale nto, Mchunu. Cha, Masondo, angizela ukuthi uzongidelela. Cha, cha, cha. No, Masondo. ngikhuluma iqiniso, Cha, Mchunu. ayi, cha, Masondo, uzongidelela la. Angizange uzongidelela. Cha, cha, Masondo, ngeke ngiyivumeke leyo nto. Ngilalele. Cha, angizelanga ukuthi mina uzongidelela. Mchunu. Mina ngimithisanga ngane la ekhaya mina. Cha, cha, angimithisanga ngane mina la ekhaya. Mchunu. Cha, angimithisanga ngane mina la ekhaya. Mina cha, ngenza isintu. Cha, hayi, ngenza isintu mina. Cha, wena wayizondela nje uMasondo. UMasondo isiyingayinga seyaziwayo endaweni yaseMdletsheni. Akekho umuntu ongamazi uMasondo weyihlabathi, uMasondo wama-truck afa njalo ngoLwesihlanu, uMasondo wamaculi abaphumelelayo kodwa bemkhohlwe. Mchunu. Cha, kwazi ungayisa uMasondo. Mchunu. Athi mina izulu ngithatha ngaphezu kwakho mina. Cha, hayi, angeke ngivume leyo nto mina. Manje usubani wena Masondo la ekhaya? Mana ungathi kaki baba kaManqele unamabani ngoba nangu umnaka uthule uyakhuluma ngobuyini wena? Mina ingoba ngazi kahle. Hayi, Kakhulu awuseki maskandi. man. Hayi. Sihlekisa abantu la, ukhulisa idixa, sihlekisa abantu la. Ukhulisa idixa, ulenzelele idixa. Ngizokuphatha izandla. Mina ngizokwenza iqiniso lomlando. Hayi, Umlando cha munye. Munye umlando. Cha, cha, cha. Cha, cha. Cha, umlando munye. Munye umlando, munye umlando. Cha, uzokudakela mina Masondo. Cha, ngizokudakela mina. No. Cha, ngeke mina ngidakela Masondo.